asho ngayo yena. Kodwa-ke ema-drugsini ngayifaka mina, akekho umuntu engimbeka icala ngalokho. Ngayifaka mina nje ema-drugsini ngabangani, kuhlangana nabangani abarongi. Yeah. Ake ngibingelele mbuke lapha ekhaya. Igama uMzothule ngokaShembe le iNethezeka TV. Siyabingelela ngalesi sikhathi la sikhona sikhuluma ngezinto ezithinta abantu, sithi uphila kanjani. Igama lohlelo lelo kubalekile singabantu ekuthenini ukuthi sizwe uvo ngqo labantu okuyibona abasuke bengenile mhlawumbe ezimini ezithile njengezidakamizwa. Namhlanje ikhona insizwa umfuka Dlamini sinaye njengamanje. Mfuka Dlamini, angivele ngikubingelele ngikwamukele. Yebo, sanibona Nkosi yami, igama lami ngumsawenkosi ngokaDlamini Sibongo. Ngu-addictor kuwona ama-drugs lawa akusuka yiwunga. Imake Dlamini, mawuthi umfuka Dlamini Sibongo sikuthola vele ungala komjebheni njengamanje. Ngiwumuntu nje ohamba yayihlala ngenxa yesimo sokuthi umndeni kuhlukumezile, abantu basekhaya sebeze balahla ngisho ithemba yimina. So ngilana emjebheni nje, ngumuntu ohamba nje, umuntu ongazazi nje, ngumuntu ongazazi ngoba masulahlena nabantu abakulethe emhlabeni nawe ithemba ugcina uba umuntu olilahlayo. Ngesimo esikanjalo-ke kodwa ngoba ngihlangane nani okanye ngikhuluma nani, ngithi-ke nami angigqugquzele kwabanye abalandelayo emva kwami ukuthi bengayigcini bekulesi simo engikusona noma bebhekene nale nxushunxushu engibhekene nayo namhlanje. Mfowethu, sesibuya la sizothinta indawo ohlala kuyona njengamanje, uthi uhamba uhlala ngithi i-shelter okuyona ikhona la komjebheni noma ikwenye indawo la ofike ubhaca khona? La ngibhaca khona ngibhaca ka-Best. La ngibhaca khona kodwa ikhaya lami lisenandanya Town A. Nisona isimo sokuthi abantu ngibahlukumezile basekhaya, ngigcina ngibe nesandla esilula ey'ntweni zabo kwezinye inkathi ngoba i-drugs likwenze ugcina ulawulwe yilona, ugcina wenza into ongayihlosile uyisole usukwenzile kodwa ukuthi awungakwenza ngempela o-1 no-2 usukwenzile ngeke usabuyele emuva. Sekwenzekile. Ake sibuye-ke mfowethu siyothinta indaba yokukhula kwakho. Ukhule kanjani usuka nje eqaleni usafunda isikole, bowumntwana okanjani ekhaya, weniphila kanjani, wafunda kanjani nje uze ufike esigabeni nje sokukhula kwakho? Ngesimo leso sikhathi sokuthi ube isikhathi lesikhathi siyaxakekile nasekhaya kungekho umuntu osebenzayo. So ubaba wakwazi ukuthi angithathe kama wangithatha ngoba yimina ngedwa umfana. Mengithatha-ke kanti ngithatha nje nayo usebenzisa uphuzo oludakayo, futhi udayisa nogwayi wesiZulu, udayisa notshwala. So bebengena-ke abafana kamasho bezomkhathela le mali kukhona mina. So na ugcine-ke seze ekhipha amagama abuhlungu ngomlomo wakhe ukuthi hayi neyami ingane izokhula ibe yilento abayenzayo uyena njengoba bemphathisa kanje nami eyami ingane izokhula ibe worse ngaphezu kwalokho abakwenzayo yona. So angisho ukuthi ilokho kwangifaka ema-drugsini, kodwa umZulu uyazi ukuthi umlomo uyadala futhi ukuyena uNkulunkulu wakho abantu abakulethe emhlabeni. Umuntu umesho kanjalo usuke ngasho ukuthi usuke ekubopha nje, ngasho ukuthi usuke kubopha ukuthi kube yiyona leyo ndlela leyo asho ngayo yena. Kodwa-ke ema-drugsini ngayifaka mina, akekho umuntu engimbeka icala ngalokho. Ngayifaka mina nje ema-drugsini ngabangani, kuhlangana nabangani abarongi. Yeah. Imake ake ngibuze la ekuthenini ukuthi ubaba usaphila yena emhlabeni? Usaphila yena ubaba. Njengoba nje esaphila futhi ngeke ngimbekele into kanjalo, kodwa ngoba ayibhekene naye ngiyambone kuba into angayinaki nje, akayinaki nje, into angayinakile. Uzizwa kanjani yena ekutheni ukuthi wakhuluma mhlawumbe amazwi akanjalo? Ma ukhuluma ke wena uthi ngokwesintu nangokwesiZulu mhlawumbe umlomo uyadala sekuyikona lokho ekutheni sekuwukhondolo lokuthi wakhuluma. Ngabe ke momtshela lokho yena uzizwa kanjani? Uvele nganaki nje kuphela? Akanaki nje izinto ezibalekile, akayinaki.
angumuntu ongayinaki nje izinto ey'balulekile ngoba ngamtshela ngayo lento ukuthi uma ingane ubuye nesiprofetho ezayona ukuthi kunamagama akuyiwona angibophile akhulunywa ngisayingane. Ngasi mengithi ngiyabuzwa lawo magama kwatholakala ukuthi angikwazi kwaze kwafumanisa ukuthi kufanele kufike uma kulelo sonto washo uma ukuthi hayi ubaba wakhe wathi kwathi iwona-ke amagama ambophile-ke ingakho engakwazi ukuqhubeka nempilo. Uma wakho-ke yena ukuphi ngokuhlala niyaxhumana noma wakho khona indlela enenza ngayo ukuthi nixhumane nixoxe nje? I-drugs manje i-drugs nje mfowethu i-drugs likwenza uhlukane nabantu okuyibona abawumndeni nawe. I-drugs likwenza uzwane nalabantu abayizitha empilweni kuwena. Iwona mbangela walo nje i-drugs lelo. Umana useze walahla ithemba njengami so ngasho nje kanjalo ukuthi uma uselahla ithemba ngoba ngihlangane naye izolo kwafana nje nokuthi ngihlangana nomuntu engimaziyo ngokubonana. Sawubona uyazi ngidla amaphilisi umshanguze kodwa akazange nje abe nandaba ukuthi mhlampe angangithengela noma ukudla kushuthi nje mhlawumbe nibonana nikwazi ukuxoxa noma hayi kodwa ngaphela uma khona ukuxoxa kodwa nje uyambona hayi awusuka ungishiye yabo ubona ukuthi akadingi ukuthi ngibe seduze kwakhe ngoba uyazi ukuthi ngizofuna imali ekugcineni. Ngizofuna imali ngoba i-drugs lidinga imali njalo uma uvuka ucabange lona i-drugs emqondweni ayikho enye into oyicabanga ngaphandle kwe-drugs. So manje ngikhulile iy'ngane zami y'khulile angizazi ezinye zazi ukuthi ineminyaka engaki zonke angizazi enye ngingahlangana ngishona nayo nje namanje angingazi nanokuthi ingane yami zona nazo ziyakwazi noma zikwazi zona ziyangazi ezinye zazo ayingazi. Manje ngikhulile umqondo ubuyile sengithe ngoba ngiyabona ukuthi mina ngibe yisehlulele emhlabeni kodwa-ke ngizame ukuthi-ke laba abalandela emva kwami bazi kodwa kangcono ukuthi ungena kanjani kwi-drugs ukuze ungangeni ekugcineni uthi wawungazi ngoba i-drugs ungena ngokuthi uqale ukubhema izinto ey'nsangu ubhema iy'nsangu ugcine ushomene nomunye odla esinye isidakamizwa naye akufaka kwesinye naye abangani nje ibona abamthelela emibi kakhulu ey'ntweni ezinjengawo ama-drugs ngoba ngingena ngabo abangani. Ekubhemeni kwakho ama-drugs endaweni la uhlala khona zikhona izinto eziyizici oke wazenza mazikhona ekhaya-ke khona egcekeni zikhona izinto oke wazenza khona ekhaya nje uqobo? Ekhaya ngonile nje kakhulu ekhaya ngonile into zamanye ngithatha ngidayisa ingakho nje kulesimo sikusona njengamanje ngoba into zakhe bengithatha ngidayisa ngidayisa bazogcina kusho sinaye phelelwa amandla maphelelwa yithemba ngami ngoba uzamile nokungisa ema-rehab kwayikona kusho ukuthi kwakungakasuki kumina ngaphakathi njengamanje manje ngikhuluma nje manje ngilifuna i-drugs kodwa ngoba ngibuswa yilona la bantu angabe mina manje akuselula ukuthi bengithembe ngobani sesisikhathi bengizama kodwa kungalungi bengizama kodwa kungalungi manje kusuka kumina ngaphakathi angisafuni ukuyibhema i-drugs. Ngithanda nje uku-encourage laba abalandela emva kwami ukuthi i-drugs mase uqalile kuba nzima ukuthi uphume kulona ungalinge nje uthi uqala i-drugs ngoba uthi ukhipha i-stress samanje ngoba sizokuholela okukhulu emva kwalokho ugcine uyinto ebizwa ngephara. Mase sibuya siyobheka indaba yokuthi-ke mhlampe-ke kukhona amacala oke wawenza-ke emphakathini nala uhlala khona ukuthi uyaboshwa uboshiwe kangaki uboshwa amacala ngawo ufanike-ke ngoba ngangifuna umuntu ogangayo ekhaya mhlawumbe ama-house
king ngintshontshe nje ey'tolo ngiboshwa ama-theft Oh, ukuthi yeah. ngithathe impahla yesitolo amacala kanjalo-ke angibophayo. Kodwa angikaze ngiboshelwe ukuthi sengigqekezile kamakhelwane noma ngiboshelwe umntshontsha ngasekhaya. Yes. Ongakusho-ke njengamanje ekutheni ukuthi irekhodi lakho uyalazi ukuthi alisekho right, ongakusho ngoba kukhona nabanye esike sakubona nakhona uyakubona uyokhuluma nabo mhlawumbe bethi bangakusiza lapha nalapha njengoba sikuthola nje namhlanje sikuthola la eMtshebheni, ungathini mfowethu ekuthenini ukuthi ufisa ukuguquka mase ugcizelela kubona kakhulu mase wakha uxolo futhi ekhaya ekuthenini ukuthi bazi ukuthi wenza iphutha ekuthenini ukuthi uzungene kusona isidakamiso? Engingakusho nje ngingathi ngifisa ukuxolisa kubona bonke abantu engibonile. Ngifisa ukuthi impilo yami nami ishintshe. Kuthiwa xolela abakonile nawe ukuze bekuthethelele uthethelele nawe. Ngithi ngifisa ukuxolisa nje kungibonile emphakathini nasekhaya kwengibonile njengoba sebeze balahla ngisho ithemba kumina. Ngiyafisa ukuxolisa, ngiyaxolisa kakhulu ukubona kusuke kungasimina kodwa idimoni ngoba suke selifikile la ngibusa lakwazi ukunginqoba indlela engiyiyona ngoba mina igama lami ngomsa wenkosi lento le isuke iyaphamba. So ngifisa ukuxolisa, hhayi ngoba ngixolisa ngoba ngidlala, ngixolisa serious, ngiyaxolisa kuyena umana indlela engimthanda ngayo angazi ukuthi ngingamvezela kanjani kodwa manje ngenxa yesimo sokuthi ngicindezelwe leli drugs angikwazi ukukuveza lokho. Engokuthi nami ngigcina ngilahla ithemba mengibona ngihlangana naye ey'tolo kube ngazi ukuthi uyihlanganela nje nomunye umuntu angamazi. Ngiyaxolisa nakuyena kakhulu, ngicela ungixolele maduma lawa okhona, ngiyacela ungithethelele Nkosi yami, umoya uyafisa ukwenza kahle kodwa impilo ayikho lula, ayikho nami into engingayenza. Kubuhlungu ngilahlwe wonke umuntu, akekho umuntu ongaziyo namanje ukuthi ngidleni, ngidla amaphilisi emishanguzo kodwa akekho umuntu owaziyo lokho ukuthi kufanele lo umuntu akale ngo-1 no-2 no-3. Engikaze ngigcine ngenza into engingayihlosile ukuyenza ngesimo sokuthi sengilahlwe abantu bona abade beyithemba kuningi. Kepha-ke ngicela ukuxolisa nje kubona, angiblame muntu ngokugwema kwami i-drugs, ngiyiblame mina uqobo. Akekho wangifaka e-drugsini, akusiyena uMax ngoba wakhuluma amagama kanjena. Yimina engadicide ukuthatha i-drugs ngifake emlomeni ngesimo sokuthi ngangingazi ukuthi lizongiholela ekugcineni sengizoba yisuku kanjena manje. Ngiyaxolisa nje kakhulu kubo bonke abantu engiphilisana nabo nabantu engibonile endleleni yami ngoba indlela engizama ngayo ngizame ngayo lenkohlakalo ngiyashoda ngani nabo ngoba ngithi ngicela ukuxolisa nakubona. Ngiyaxolisa nje kakhulu, mina ngomuntu onothando kodwa ngokusho kwami ngomlomo ngiyazi omunye umuntu ngeke akuvele lokho uzoyibona ukuthi kushaye isigebengu lesi. Umuntu onothando lento engisuke ngiyenza kusuke kungasisona isifiso sami ngoba mase ngilibhemile lelo drugs ngibheka phansi ngiyisole ukuthi hawu ngiyenze kanjani kodwa mina yo-1 no-2 no-3. Ngiyaxolisa kakhulu. Kuyintsha-ke ngiyoyitshela nje ukuthi ngicela abafowethu bashumane nabangani bafowethu, uzazi ukuthi uye esikoleni uye ukuyofunda ngoba lento ukuthi nishomane nabangani iyona lento le egcina niholelana ey'ntweni ey'wrong. Mfowethu usokhulume wageqa amagula, ngicabanga ukuthi bakuzwile nabo ekhaya, bakuzwile konke mfowethu okushilo. Sikuthatha njengoba kunjalo, sozama futhi nokuthi simfonele uma wakho sixhumane naye sizwe uvo lakho nokuthi singambona nini, nawe ukwazi ukuthi uhlale naye ukhulume naye ngelinye ilanga, ukwazi nawe ukuthi uveze imizwa yakho kakhulukazi ekutheni ukuthi usuyimisela ukuthi uliyeke i-drugs. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga kakhulu Nkosi yami, ngajabula nje mengixolele yena nje umana ngoba kubuhlungu kwangempela, kubuhlungu.
Ngiyaxolisa nje kakhulu nakubo bonke nje ngabona, ngiyaxolisa nakubona, ngiyaxolisa. Kunjalo ke mbukeli lapha ekhaya masikhuluma indaba kanje ijulile lensizwa iyona ikhuluma iyasho ukuthi uyena wathatha imu isapha kumuntu konke ngomo sokuthi phakathi ngempilo yakho noma kufuna sasa lokuthatha likubeke iphi as no